sesizobusa izwe nje amakhosi omdabu asezoba nezwi ekubusweni kwezwe njengoba kwakuvele kunjalo. Kusho ukuthi mangenzekanga lokho singeke siselibuyile izwe. Mhlambe lisabuyile nje halfway kodwa singeke sathi sesiliphethe manje. Okuncane nje engikuzwile ukukhulunywa ondaba ezithala ukuthi ngisho okanye mhlamba ke ngibeke kanje. Abelungu mabefika balithatha izwe. Amakhosi bawakhiphe ebukhosini njengoba ngithi kuyigama nje. Abantu ababebekiwe bephethe kwakuamakhosi abelungu labo kwakuthiwa mhlambe mangithi amakhosi ngiyaphika. Kodwa ngikubiza ngoba ngifuna ngamabomu nje ukuthi sikuzwe kahle ukuthi kwakukhona abantu okuthiwa o-magistrate ayigcwele lonke lelizwe. Omantshi bona basebephethe amakhosi.